umntwana akaphinda angene yize singuhulumeni wesifundazwe besazi-ke ngokuba buthakathaka komntwana besinethemba ukuthi uzolulama njengoba besephuma ezibhedlela. Siyaqonda kakhulu-ke umntwana akaphinda angene ubengumgogodla wesizwe, ingakho inhlangano ebusayo kakhongolose sile sifundisa ijule undunankulu uMamNomsaduke Ncubo ukuthi ayoba ingxenye osibonela khona, kodwa senze nesincomo siyakumongameli ubaba uRamaphosa Matamela ukuthi anikezwe i-state funeral kasokalisi. Bathohlelo siyathola kakhulu ukuthi isizwe samabandla isona sihlala sihamba phambili sigqugquzela uhulumeni ukuthi uqhubeke ne-redance. Ngisho wona uMkhosi WoMhlanga sibonile ngesonto elidlule isizwe sisemaxhobeni kwavuma ngawo uMkhosi WoMhlanga ngokwesigaba sokuqala. Siwuzwile umyalezo wendlamithi yamakhosi othi lo mkhosi awuqhubeke ukuze kubuzwe isizwe esiphilile, ukuze kubunjwe isizwe esinamava. Njengoba sikhona namhlanje lokho kusho ukuthi siyaqonda singuhulumeni wesifundazwe ukuthi isizwe samabandla sisebenzise uMkhosi WoMhlanga ukwakha isizwe. Siyajabula singuhulumeni wesifundazwe ukuba ingxenye yalo mcimbi obaluleke kangaka. Siyayithanda le micimbi efana nale neminye igqugquzelwe isizwe. Kuyintokozo ukuthi nguhulumeni usebenzisana nendlamithi ukuphucula izimpilo zabantu zibe ngcono. Akucace ukuthi abantu besimo ezweni laso thina njengohulumeni iqhaza lethu ukuvikela ukuthuthukisa inhlalonhle empilweni yesizwe. Indlamithi yamakhosi kuyintokozo kithi ukuthi kulamasonto ezayo sizobe sithi inwele olude hlanga lomhlabathi esihlalweni sakho sobungonyama. Umdala akubusise silo uqhamuka nobuhlakani namasa amasha enze isizwe sethu sithuthuke okuzoba ilegasi eyokhunjulwa kahle. Siyazi indlela nobuhlakani ngayo nangendlela ofisa ukubona uhulumeni esebenza ngakhona namakhosi asendlunkulu thuthuka isizwe. Umyalezo wethu oyakwindlamithi esidlula sonke ngokufinyelela lapho singafinyeli khona sithi kulesikhathi esingonyaka ungenile esihlalweni sobukhosi. Siyathokoza kakhulu ngendima osuyiphathulile ekubuyiseni isithunzi nokuziqhatha esizweni samaZulu. Siphinde sibonge neqhaza libambile ukuqondisa isizwe sakho uma kukhona ukuphambana endleleni. Njengohulumeni siyasibophezela ekutheni siyohlala sibambisene sile emgubheni ephakathi nomlando ocebile wesizwe samaZulu ukwenza ifagugu lakithi liqhubeke phambili. Ngiphinde ngizwakalise ilaka likahulumeni lokuthi uMkhosi WoMhlanga siyawaseka njengohulumeni. Lona ungumkhosi ongagcini kuphela ngomcimbi njengoba iqeda iminyaka engama-38 years. Kodwa uhlelo oluqhubeka unyaka wonke ngezinhlelo zokugqugquzela ukuziphatha kwentsha nokuzithiba ocansini. Siyabonga lesilo ukuthi ama-drugs ne-gender-based violence idlumule ezweni lethu. Siyasebenzisana ukuthi yonke lonto sisebenze eduzane kakhulu nesihlalo ukuthi silekelele isilo ukuthi abantu bakwaZulu-Natal baphephe, abantu bakwaZulu-Natal bangene emnothweni, abantu bakwaZulu-Natal bakwazi ukuzimela. IKwaZulu-Natal yaziwa njengendawo enentobeko nenenhlonipho. uMkhosi WoMhlanga ufundisa inhlonipho uphinde ufundise ukuziphatha ebuntwaneni abancane. Siyaziqhenya ngalezi mbali zezwe isenza sibuyele ithemba lokuthi izwe liyophathwa ngezandla ezifudumele, hlonipho nokukhulu ukucophelela. Ukubika nje ukuthi inensambatheke seyaphela silo ekade ithi kudala umulando wesifazane oyintombi intoni yasuleka igciwane lengculaza nesandolo sayo ayisekho yonke lento ngenxa yemisebenzi emikhulu eyenziwa yiNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, sihamba phambili singuhulumeni wesifundazwe sithi umthetho awudlali indima yawo kulaba benza obubi. Sithi-ke namhlanje usuku lesine usila amatshitshi thina nje sifisa ukuthi noma sesibuyele emakhaya sihambe ngokuphepha. Uhulumeni uyanithanda, uhulumeni uyaninakekela, uhulumeni uyafisa ukuthi sihlale sibambene sibone umuntu omnyama esebuyela isithunzi sakhe ekwazi ukungena emnothweni, ekwazi ukungena emakholweni, sithuthuke isizwe siye phambili. Bayeze hlanga lomhlabathi.